ngazothi kusolakala ukuthi ngathi bakhulelwe okay ngize ngiyithole le ndaba yalo sisi ngimbuze ngalo sisokhulela phike lapho seshintshene nambo semsave ngoplamba magwaza yabo ukuze mina ngingathuli yina ngafone lo sisi lona afone kanti ngikhona ngingangani nange kufonela lo plamba magwaza lento manje ngiyakubamba lokho ukuthi intombazane la save ngoplamba magwaza ngithi mina ngani nange kufonela avela libamba ucingo uma libamba athi lalela cela singafonelani mina nawe cela sihlone phansi singafonelani hlone nokungifonela hayi jabuleke mina intombazane itshelwe cash ukuthi ayiye kufona ubuyaphapha kwakungumhla ka-1 April mangilandela kahle later on ngithola kahle wasala wayifonela wasepi April Fool that's happy April Fool ngathi how hey ngaze ngadlala bathi nje mhlambe kwaba u9 months after lokho ngahamba ke sengiyovakasha kahle baby date nengane ngithi ngiyavakasha yabo uvakasha honest ngithi ngiyoyibonela bobengane yami ngospend night nabobengane yami senginesiyezi mangithi ngasukuma nginesiyezi mangithi ayibo okay I'm breastfeeding so uma breastfeeder you don't get to go to isikhathi lesenyanga so unakho ukuthi cycle ayenzeki okay ayibo nginesiyezi manje mangidla nesicancano mangithi ngasukuma nginesiyezi ngathi nginomkhuhlane angiyiqondi nje ngikhumbula ukuthi kune practice yayisalile from last time ngisebenzisa i-practice ngiyithathe nakhona ngithi ngicheck nje kodwa ayikho lento ngiyayimosha nje practice kodwa ngishiphe kwesithi e-bathroom ngivume yekeshini mangiyabuya online babili awima ngizomtshelela uba yena lo ohlanyayo ngizoyithini le ndaba hayi sisala njalo nokuthi noma mama la uyalwa ufuna inhlawulo yabo kufanele kuhlawulwe lengane ezelweyo sisalwa nalokho umfana lokho esena ziyaphila ingane zingahlawuliwe zizibe no21 nayi lalela ngiphuma ekhaya phela mina hlawula nawe nanje ekhaya ingane ngithi yathi yakho kanti ulindeni ngoba kahle kahle befana buhlawule ngingakazali manje sewulinda ukuthi wena uzale ngizala ingane mina yazi yazaba ingane isiyoqeda unyaka ingane ayihlawuliwe so siplana lokho ukuthi uzohlawula sekukhona ngeswini yathi qeda unyaka lene ngiyeseswini ayisi 3 months yakhe futhi nalo yakhe phela lona ngiyoluma mina lapha hayi ngivele ngiye naye kadokotela ngibe umuntu ngasiya khona ecela ngiphezela dokotela vela athi imamba uchama vele ngichaza ama symptoms aqonde ngqo kwi-pregnancy just dokotela uhamba uchama la tested bese tshela yena athi I know what's wrong with your wife, she's pregnant, congratulations. Vele ngibheke phansi yena athi oh okay siphumeke masasihambile angithatheke siyodla ke nani emva kwalokho bese sikuzomela isikhuluma lento yalengane is a big no lesiswini nje cha asidingi ngesikwazi hawuna asidingi ngeke hey ngizokwenza njani angeke phela mina angifuni angeke ngikwazi athi cha mawusafuna liqhubeka nami sisi lengane lesiswini hamba ukhipha le nto elisingaphindi ngikhombise mina hawu hayibo iye ngokuya lento nje impela beyisho impela ayiqinisa impela kuphela insuku hayi kucaca ukuthi sixabeneke mase ngimtshela mina ngeke ngikhiphe ingane mina esiswini ngisombulala ngingize ngiyenze le nto le angithukeke mabuye emendweni ukude ekuzaleni ayikho into oyaziyo ukude ekuzaleni iyona into oyaziyo nje wena ukuzala ayikho enye into i-baby making machine hamba yeka phansi yabafana ngoba nomendo wakuhlukana nami phansi ayikho into oyaziyo wena ngiyazazi ibonto nje umuntu uthi ucinga ubumnandi kuye wena uzokuzalela abantwana yini nje ngempela yini inkinga yakho ayikho into obungayenza ngempilo yakho ngaphandle kokuzala angithuka umfana kube buhlungu sihambe isikhathi ngizitshela ukuthi okay ngiyamblock yabo lapho sekubuya yonke ipain yonke into endlule kuyo manje sekubuya nale yomshado lo engibe ngishadile yabo sekuyavuka kimi ukuthi ngaze ngafa ubuhlungu ngaze ngayimess yabo sengilala ngikhala ngivuke ngikhale ngikhumbula nje ukuthi into engangiphila ngayo ingane yami mangizwe ikhahlele esiswini ngikhumbula ukuthi nje angivele ngidlale ingoma khona ingoma yasiphumelela isitshala ngenyembezi so nganginale hope ukuthi mntanami whatever I'm going through wena uzophuma uphila ngizokuzala
awulikhonka mina igama lami ngiqobile ngizoyinqoba lento ngoba wayese noma inini mefuna ukungithuka wayengithuka enzela ukuthi ngifraze ke ngimiscarry yabo ngangibona ukuthi lo ngifuna ngimiscarry I remember ngibizile sikimcela sibe nemeeting ngoba nje ngizoba nengane lapho sengino 6 months athi kimi lapho umama akaboni sengigqoka ingubo ezinkulu sengigqoka ingubo ezinkulu yabo ngenze ukuthi umama anginaki so angilokhuzi angibize ecela sibonane ngoba ngizoba nengane efanele ayihlelele ngiye kuye phela ngiyitshela ukuthi mhlawumbe uyangamukela nale ngane afika kimi bathi ngini nje kusunje ngathi mina nginjani athi nje ubunje yini ungasho ukuthi nje ukukhulelwa athi ya bathini ngingumaka kazi kodwa ingane yomfana le kudokotela umtshelile athi ho inapho awusenalo uthando lwami vele uphinde ungithinte athi kimi ngizokuthintelana ngithi niyamitha wena ngizomitha engephe kwale asho kanje athi uzomitha engephe kwale ngoba yona into yazelo uyamitha kuphela ngendlela engadeleleka ngayo ngangizitshelile ukuthi angeke ngiphinde ngizalele umuntu angisophinde ngathi nje angeke ngiphinde ngigcine ukuzalela umuntu wesilisa bayisa hayi ngitshela ukuthi ngalelo langa ngaphuma ngikhala esethekimi ngikude ekuzaleni ngizosiya ngithinta atholala nami mina ngimithenge ngaphuma ngikhala ngangena emotweni ngakhala ngase ngiyidumisa ngiyahamba ngambona ngathi mangiphamisa emehlo ngibona ukuthi uyangibuka ewindini sengibona ngabona isibhali status esame bad person I know uyabo istatus isinokuyisola phakathi but ngadecide lapho ukuthi no mina ngifuna ukuphila ngona ngiblock lo ngamblocker ke ngiblocker ngisho ethi uyafona manje sebona ukuthi sengimblokile ngisho ethi uyafona manje ngezwe nje ngisho ethi ufuna ngenamba engayazi manje ngezwe izilakhi ngiyalidropa ingqondo mhlambe yaze yaqala ukusangiluka kahle sengizodeda sengibona ukuthi angisebenzi ngiyayidinga imali yakhe kwayikhani ngimfonela ke sekuyimi manje ukubiza meeting waqala kwambuza ukuthi ngihangithandiswani sesengizinto into abengayenzi sonke throughout the pregnancy bengangifuni so angithengela izinto ke wasamba sothenga into zengane wasithi ingane iciliqanjwe ngegama lakhe ngathi nje ukungihlukumeze kanje wena ufuna ngimemeza igama lakho mina egcekeni ekhaya kithi ngimemeza igama lakho but wonke umuntu wangi-advise ukuthi no ngivumela iqamba ingane ngathi hayi okay ayiqamba ingane wayekhona ke kule I guess wasekunembeza etheater nje wayekhona wayekhona mina nginayo ke imsiko angikazi ngiphelelwa lokho ukuthi ndenjani ngingena nje kudokotela ngithi sikhipha ingane doctor ayikhiphi ngiphumise ngiphethe ingane yami I even drive to the hospital la ngiyoteta khona anje vele kwakubiza ukuthi ngibe strong ke yabo so ngiphelezela umama ngibeka esibhedlela ngateta ngamthola umfana wami omuhleni yo muhle umntanami muhle so we parted ways ke vele nobaba wakhe yabo and kwangicacela ukuthi mase ngimzalile ilanga ngizibona khona ukuthi ngifile we die at a young age kodwa singcwatshwe sesibadala ngabona lapho ukuthi no I'm dead mina ngifile ngiyisidumbu nje ngihambela ngabona lapho ukuthi no I'm dead and I need ukutakulwa I need ukuphuma kulesimo enkosi and then uma wabuthi ngifuna ukwenza nathi ngicela ukubuyela esikoleni angisebenzi njalo bese ngangento njalo angisebenzi futhi anginandaba nakho lokho kusebenza nje ingqondo nje ayikho isangilukile nje yabo ngifuna ukuyiprove la ngihluleke khona vele ukuyiprove yabo ungakazi ubanje abantu bazothini syndrome siyakubongela ngibambeke nje ekutheni I want to see myself last somewhere yabo ngifuna ukulasta ngenkani uma wangibuyisela ke Unisa yakhumbula ukuthi ngikhathi ngishada mina ngangithuka ukuthi ngiyofunda ngabuya nomuntu ozongishada yabo so sengibuyela manje esikoleni so spiritually I'm still not okay ngabuyela esontweni ke nakhona kuyi-drag manje kufanele esontweni inkinga yabo ngathi decide ukuthi no ake ngiqoqa impilo yami ngizibuyisele nje enkosini and then ngabhala kwakugcwalisa iform enkonzweni lokuthi ujoin ibandla membership ephelele ngaligcwalisa iform khona le part ethi ufuna ibandla likwenzeleni ngabhala iparagraph enkulu ngacela ngathi ngiyacela i-counseling I've done so many wrong things in my life mind you into engenza ngirealize ubrong bami ngesikhathi
kukhona umzala wami engamcela ukuthi ngicela uzongiceba isikhathi ngikhulelwe okwesibili athi ngicela uzongiceba sengathele uma ka find out manje so when uma etshelwa wakhala uma ila ngabona khona ukuthi ngase ngayimess ngayimessa impilo yami wakhala uma wakhala ngiqala ukubona uma ekhala kanje ngagcina ukumbona ekhala kushona ubaba wakhala uma yabhlungu inhliziyo yami ngathi ngimesaphila impilo yami yazi I had plans this was not it akusiyi when I grew up yami le ngabona ukuthi okay let me try and fix ngoba ngisaphila ngisasekhona I can still fix it ngizamukele hayi enkonzweni ke la ngigcwalise khona iform ngabhala ngacela ngathintana nabantu nje futhi abakhona abadala uyakhumbula ukuthi ngike ngakhala ngokuthi angizazi ngiumuntu omusha noma ngumama angizazi makuthiwa enkonzweni kuyahlukaniswa ngikiphi category mina so ngacela ukubuyiselwa enkonzweni hayi kwabuye SMS nje ethi siyabonga siyitholile umyalezo wakho sizokubheka encwadini zebandla ukuthi uyavela yini angaveli angenayo imali anganikeli like ukuvela kanjani ngokuvela kwabo kumele uvela uhamba avangeli imali manje chelete yes angaveli anganayo imali so ibandla likazi li-support towards all this no azange ngizofuna ukuthi like ngiyazi ukuthi abantu bazohlupha bafuna umuntu phathi kula amanye alandela ama-episodes ngithanda ukuthi sibuke ekuthenini ukuthi ngokobuzalwane bakho njengamanje umuntu kanjani njalo kwa-affecta kanjani ukungasupportwa ibandla during this time siyaya lapho yes siyaya but kule ngifuna nje ukubuyisela emuva kancane umkhwenyana lo bekade ushade naye waphumela ama-episodes njalo ngifuna ucheck ukuthi nje ukade usula lokula boyfriend le bekade usuphila nayo and futhi manje uphumela lama-episodes ngifuna uchecka nje ukuthi ayikho into mhlawumbe ake ayisho nje kuwena sizoya futhi lapho okay siyaya konke lapho khuleka so sila manje ngithi ebandleni yes bathi sokubeka encwadini zebandla right angikho anginamali mina manje nalezi ingane aziholi kwa grant izalo zibiza isibongo sababwazo akukho holi grant umuntu usebenza kahulumeni ngempezalo yabo akukho ukuthi ngithina ayike imali engenayo ngaphandle ukuthi isondlo sezingane kuphela so church could not help me ngahlala nje sengiyinto eyayo nje ngoba ngiyiluma ngihlala eminyango and leli bandla ibandla engikhulele kulo yabo liyangazi yabo so kufana ngabe liyangamkela but no akukho kuyalena le ngihlala eminyango sometimes ngiyafuna ukuthi sometimes angifuni ngibe nephupho nje lithile ngiphupha omunye umfundisi ethi kimi if ufuna izinto zakho zilunge oze bandleni lami hey ngizomthatha lo mfundisi owesifazane umfundisi ngaze ngicabanga befundisi isala wesifazane so ayingize ngimthole ngokuthi kukhona into engase ngiyiphila ngazi engage ekubeni busy ngajoin ichoir ngacula echoireni elalikhona elalionwa umunye wobhuti bami ngacula kulona ngapha ngiyafunda eUnisa ngapha nazi izingane sengifuna ukuthi umqondo wami manje unganaki ukuthi angikho relationship anginamfana yabo ngiyaphuma manje bafaneni sengifuna ukufocusa kuyimpilo yami ngifuna ukuyibuyisela ngifuna ukuba right ngiyise ngimthole umfundisi ngimthole ngifike ngimtshele ukuthi ngiphuphe ukuthiwa angize ibandleni lakho yazi into engangiyidinga was only ngoba into kumele uyikhumbule nekumele abantu bayazi that uma usasenkingeni nakuthandazeki ungaqala nje uthi baba egameni la Jesu ujibulala noma ukhali gcina ungaqedanga akuthandazeki kimi
I don't know khona kuthiwa ngiyathandaza manje kulezi zono zami ezingaka nokuphila reckless engikwenzile ngizothini fanele yabo ngapha ngihamba i-counseling asikayiye lapho ngihamba i-counseling manje ye professional leli professional ngingaknothisa hayi kabi inkosi yami bangixolele kodwa nje mina ngixoxa istory sami yes ithi into ngiyambuka lo wayi psychologist ngiyambuka ukuthi one ngize kuye ngemali yami ngizoxoxa indaba zami ngisazokulamba la mangiphuma la ngizoyodla imali yami ngiphindele emuva ngemali yami akukho kuwe kwakhe ngaphandle kwasofa angiofarisha wona nokulalela uzwa ngami ukuthi ngifila kanjani and lento azongitshela yona itheory nje yencwadi module ayifunde komunye umuntu noma eyabhala omunye umuntu incwadi nje ayikho into ethi nqobile ngidlulile yazi lobuhlungu bakho ngiyabazi yazi ngikhumbulani ngikhumbula ethi kimi but you still deserve better into engayitshela naye ingane na 5 lonto engaphuma nayo kunalapha into engiyazi ukuthi I deserve better bengiyazi all along yabo ngabuka ukuthi la I'm wasting my money I'm wasting my time konke nje konke ama resources ami mina engize ngawo la ngiwa wastile so ngaphuma ngahamba so ngayiyeka angibangisay attend counseling ngizabona nje ngibabuka impela bese kimi uyayidinga counseling angifuna ngidinga counseling inkosi yami ngiright hayi ngiyicabange so ngase ke ngiya ke bandleni nalo mama umfundisi so umfundisi wami yazi into engangiyidinga lapha na was prayer only prayer khumbula kahle engikhulekela wathi whatever nkosi that is stealing her joy angina joy ngisho amehlo ngisho ngihamba amahlombe ayihlala ethe amehlo engavuleki ngihlale ngibuka kanje yonke into ingixhopha yeyi nalezi ngane ziyakhala lezi ngane lezi angilala ebusuku yabo kwakukuningi I had no joy ngangidinga ijoy angidinga a woman who could pray a woman oneyinseka ukuthi ingane le edlula kulesimo a woman okwazi ukuthwala umunye umuntu wesifazane ngangidinga lokho yiloko engangudinga ngase ngiyinikela kuleli bandla lamfundisi ungubani ngakhonza kulona lelo waliphupha leli ngaliphupha ngayinikela kulona ngakhonza kwamnandi ukukhonza ngaqala manje ngafunda ukuyithanda ke ngayinaka ngazipha uthando ngaba nako ukuthi njengamanje umuntu obalekile la ngiqobile ngafunda futhi ukwamkela ukuthi no lezi ngane zikhona ayikho into engizoyenza amas accept ukuthi ngiwenzile amaphutha angikwazi ukubuyisela emuva lezi ngane angikwazi ukubuyisela engikwenzile I cannot reverse anything ngaphandle ukuthi sekufanele ngibuye forward so ukubuyisa unqobile now bamba la yimi lo waya ubheke eThekwini ngibiza bani ku-ex-husband simfethu bengisasibonana lapho kade hleke kusanga ukuthi ngiyazala naye yabo ngiyawezwa mahimeni kuthiwa nje uyababazi umfazi wami bamzalisa lapha so futhi nakimi wakho kubabaza ngizwe ngathi mina mfethu I'm sorry I was not the one kuwe if I was the one ubungeke uzizalisa ingane esekhaya uziphinde kabili ubungeke uzozalisa umngane ubungeke uhamba ufonela abantu ubungeke ungirobhe yabo ngoba wakwangiroba vele kuphuma imali kaBaba wayidla nebhenka yabo kuningi ngathi ubungeke ungirobhe ubuzongivikela kuningi okwenze kimi ubungeke ukwenza if I was the one I'm sorry we wasted ilobolo lakhe now yena wayicabanga ukuthi njengoba ngixolisa mina it's because uya deserve apology vela kimi mina ngibuyisa unqobile ngifocus to get in the mirror and then ngaku guy lo nginengane naye mfethu ngixolisa ukulethela indleko wena ubufuna ubumnandi kimi I did not think ngakulethela indleko sekunengane cela ukuthi wamukele ingane zami cela ukuthi sikhulise lezi ngane si apart sinje ngicela uzondle ingane zakho
uyakwazi lokho ngicela nje kuphela ungondlela ingane zami kuphela ngiwenzile amaphutha ngikuzalelile abantwana ungabafuni ngiyacela ngicela ungamukele now ngapha njalo uplamba Magwaza naye uzele njalo naye yakhe ingane yabo emkhumbula uplamba ngimkhumbula so mina bekufanele ngikhiphe yami ngoba bekukhoneka plamba endleleni yabo so sezingaki ingane ngimfice mina vele nezuthu yabo nami ngafike ngazalwa wami u2 nangi noplamba naye uzele yakhe yakhe ngabuyisela inqobile ke manje enkosini kwayikhani ngiqala ke sengikhalela manje amaphutha ami sengidila nami ke sengikhani ngizinika itherapy mina sengiyakhala sengihamba itherapy ya spiritual kumfundisi wami the only thing she was doing was praying for me azange ngijudge azange asikodwa na ukubani yabo all she did was pray for me ayikho enye into ayenza ngangidinga lokho ukuthi la ngakwazi khona ukuzigcwalisela mina isikhala ngicela kube khona uzogcwalisa time went by leyo ngicela ukuthi siyibambe just for today sibambe part 2 leso sigaba leso I think that's the most interesting one. That one. That is the most interesting one. Yeah. Yes. But now Mom Jamin, do you have any question? We have vela phela lana emshinini. Abantu bayakubona la maslobu sikuveza. Do you have any question? For now, no. Konke kusahamba kahle. All right. Asikhumbuze lapho unane-event engelandelayo mhlawumbe nje usipha ama-details wakho and abantu kumele bazi ukuthi akusiyi-event entsha le bangayitshela ukuthi i-event eqhamuke ngoba nakho utrenda yebo sengibona opportunity yes mhlawumbe nje kulama-minutes nje lamancane event ikuphi ngisiphe nje ama-details wayo. Okay, let me start by mentioning ukuthi ngathi ke mase ngiqala ngixoxa lo asike sithi nje season 1 no season 2 kunengane lezi ngiyithole kanjani njengoba sagcina sesiwu3 base ke engaqala ngabo kubaxoxela ukuthi ngidlule kuphi ngikhumbula ukuthi babe yiqoqo nje sasihleli nabo kanje ngibaxoxela nje kuyijeni nakhona ye-healing nayo leyo bathi wow you survived a drama, you are a queen, you are a drama queen. Yeah, lafika kanjalo igama. So ke okay asivele senze kanje i-event ikhona, it's been 10 years ngenza. Igama layo it's Be That Strong Woman. Okay. So i-NPC futhi iphinde host i-event. I-event iba njalo ngoSeptember. So masiyenza ngoSeptember siyenza ngoSeptember ngobinyanga ka9. Abantu besifazane yebo abanye bayabathanda ukuza abantu besilisa babo siyesibavumele. Kodwa siyenza ngenyanga ka9 ngoba umuntu wesifazane ngenyanga ka9 anginabe ngibhizi ngizala ingane njalo bengithetha ngenyanga ka9 mina. Ayikho ingane yami engabanga full term. So ngenyanga ka9 usuku uzozala into entsha ngempilo yakho ngawe, it's rebirth nakuwe uzozala izinto ezintsha. Inyanga ka9 uSeptember. That is why siyenza ngoSeptember. Umunye umuntu would be like why ngenziwa ngoAugust ngenyanga lesifazane no. Inyanga ka9 uSeptember. So sisigqoka lapha siyaswanka. Sigqoke ngisho imhelane sithi sifihla inkinga sithi we don't want to look like our problems. Sisho into ezinkulu we fixing our crowns sigqoka. Yabo lesa sigqoka simele izinto eziningi. 1 simele ukuthi ufihla inkinga zakho. 2 you don't look like your problems. 3 it's a crown. Yabo sigqoka imhelane nama high heels. Yabo nje so sibahle. We don't look like what we've been through. Noma kungenayo problem, you've been through something. Yabo. So it may be a mess, maybe futhi imess engaphekwe kanqobile. Mina ngiyabelievela ukuthi njengoba nginqobile nje mina iqiniso lami lithi my blessing is in a mess. Kumele ngibe messed up ukuze ngibe blessed. And kuleyo mess kusuke kuzoba ne-message enkulu engisanayo. Ngiyabona nje message engikubonile manje ikhona ukuthi kule season 1 no season 2 lo ngafa lapha.
wafa unqobile wayikhohlwa wayilahla walahleka yabo to lose yourself esimeni ongafanele ngabe uyiluzile wena kusona ngakufunda ukuthi no ayikho into engayishintsha mase ngikwenzile izolo stays izolo. I move on. It's not about how hard you fall, it's about how well you get up. Yabo ukusukuma kwami ngisukume ngenzani ngisukume ke kwaba khona nang lo be that strong man. That's how I got up. Ngazitshela ukuthi ngihlulekile ukusiza ingane kasiswami inenkinga iresho umyeni wami ilethwe yimi emshadweni wami, but I will help umuntu esifazana oresho. Ngazitshela ukuthi ngihlulekile ukuyilekelela mina ekuthenini ngisinde ngazosindiswa umfundisi wami wangibeka isandla nami ngizobeka isandla kwabagulayo. Athi uma sikhumbula uPaul eBhayibhelini, that guy wahamba eyotheza ngithi mayotheza utheza inkuni kwangena inyoka enkunini yangena yahlala enkunini mayise basumlilo yaphuma yamshaya phambi kwabantu. So uNkulunkulu uyakuyekelela ungene ehlazweni ukukhipha kweliwesi ihlazo, akuyekelela uNkulunkulu usathi wena iproblem yakho uyifihlile phansi kwetafula avela ayiveze ukuze ezoyisolve abantu bebuka. Paul ushaba inyoka, he's declared a witch, he's declared umbulali ngoba kafi meshawa lenyo. Ayinama ngifanga zingishaya zinginetha ngiphilile azange futhi kufike nokuyibulala at all. So mangabe zinginetha kanje ngibuke mina ukuthi le story sami sizolapha someone like Paul isandla lesashawa inyoka isona ekhulekela ngasabantu. Nami le story sami sizolapha abantu, ngizolapha ngale story. In fact si stepping stone ngiyasithanda singenzile ngilapha mkwakho yisona ngabe ngikho ngabe ngilibele ukuba umfazi wepolisa njengabanye ku TikTok ngilibele kuya amabhayi nama singenzile you know, and I don't look like I've been through all of this at all. Yabo siyaya kodwa lapha esontweni. No mfethu yafuna siyesontweni. No problem. Event yakho ikuphi? Okay, isempangeni event. It's been 10 years now. Yes. I-enforce without fail every year ibihlala ibakhona once. It's an annual event. Isempangeni. Okay. Ama-tickets adayise complete ticket nase Shoprite. Uma ufika lapha ufike nje ucela ticket le event ezoba sempangeni because asikakadumi kangakho sandiqala ukusebenzisa complete ticket. So uma ufika uthi ngicela i-Be That Strong Man event bazoqaba bathi ini yabo bazodideka uzogcina ungalitholi. So uma uthi ngicela ticket le event esempangeni ngomhla ka-20 September then lizovela. Oh sebangaconfirma ngalo ukuthi yilo le ticket azothenga. Bazokutshela igama le event. Bazokutshela igama le event 20 September empangeni. Bazokutshela bazoze bakubuza ukuthi i-Be That Strong Man uthi yebo bathi Cloud 7 empangeni yebo ilona le 350. Food is provided, siyagqoka siyaswenka sibabahle siyajabula celebrate pain yethu ukuthi siyaphila in spite of What you want to talk? Drama queen ngobani kodwa nje uma uthi ukuthi drama queen ngeke ngaveli unqobile Mkhize drama queen noma udrama queen udrama queen unqobile Mkhize ngiyakuphambanisa. I think la naku Instagram yilo lelo naku Facebook mawuthayiphe kanjalo hayi Facebook inqwaba kama profile inqwaba kodwa wonke active uzongithola kuwo wonke whether yang inbox or wenze njani khona lena nje kuyinqhatheke nenamba yami page lapho uzozungena na WhatsApp wami lelo page yatholakala. Qobela mfethu siyabonga kakhulu. Thank you so much for your time. Thank you. Yes. Bazona bami siyabuya no part 2 waso stories kaNqobile siqhubeka kakhulu. Sembonga kakhulu uNkulunkulu ngempilo yakhe. For today nje ngiyathanda ukuthi sibambe lapho futhi sobonana kwi-episode yethu elandelayo. uNkulunkulu alibusiseke angigcine nina emakhaya. If ufuna usilandela kuma social media platforms wethu ku Facebook Thabani ST Dlamini, ku TikTok Thabana_ST, then bese kuba ila usibuka khona Thabani ST Media. So siyabonga kakhulu ke bazalwane, inkosi mayingcine nalapho emakhaya. Amen. Hayi. Iyo.
Kanti ukhuluma kanje? Ubonile? Nangishaya phela. Ngishayi yezwa, ngishayi but something takes over. Kuba khona lento nje vele ithi hayazi ngikhuluma ke manje. Yabo mangizokhuluma estage khona. Mangizokhuluma estage khona ngiba nenkingi. Uzocima mic wakho. Yes. Just ngikhohle ukukukhumbuza ukuthi leya my stop backtrack you can just play it again. Yeah. Mangizokhuluma But estage. uzoyi-add la icishe khona ekugcineni if it did. Yeah. No sengiyibona. Siyayibona. Yeah, mayihamba ngithi u-headphone mayimamela. Mayicala uzwa ngathi iphele then you just click the mouse. Esikhona enye engizokunikeza yona Yeah. just for another day. Yes. Oh, hayi Shem. Hayi but ucoca kahle as She's a good narrator. Yeah, no, uyalalele. Serious? Yeah, step by step your story you link it nicely. You link it nicely and futhi bengichaza ile ukuthi nalo embedeni nathola ama-glove bese ngilinde nje ukuthi babuyanawo lama-glove ngagcoka No. wayishintsha masinyana kamnandi othi hayi phela manje phela sesiya lo muntu esimlelaka kayidile and usually it was nice now. Shem.